ayikho into engicabanga ukuthi ngiyenzile that was a mistake, and I'm grateful for every path engihambe kuyona kwi-journey yami mhlampe yomshado, I must say, and I can still choose to marry ubaba uMseleku tomorrow if I have to get married again, as far as ukuthi monogamous marriage or polygamous marriage, because it's the only marriage that I know, it's the only setup that I know. I cannot speak about something engingayazi, so ingakho nakusasa ngingachoose isithembu and one will be like, you'll be crazy, but it's the only setup that I know, unfortunately, and I'm not even longing ukwazi enye setup, I'd rather be single. So asekho isigqibo engibone ngathi ngingashintsha. I will do it all over again. History some that I cannot change, whether sihle noma sibi, but I just cannot change it. I can only rewrite a story starting now going forward, but okwenzekile ngemuva, I don't want to lie, bengengikwazi ukukushintsha, akubengekho kwi-control yami. I think uNkulunkulu usitshale endaweni engafani for izathu engafani. Kusona sonke istorm, there must be some kind of way of into nje ezoqhamuka ibe magic and calm the storm, noma ngathiwa sinjani. I believe ngoba into existayo isithembu, so uNkulunkulu kwakumele abe khona phakathi kwazo. So angikholwa ukuthi khona into engingathi iya contradictor or whatsoever. I simply chose isithembu, and it had nothing to do with ukuthi ngikholelwe nini. It had absolutely everything to do with the man in front of me and that I'm choosing to marry. Like yayingahlangene, and I used to say this, and namanje ngisazokusho ngoba uthi asiyeke ishow manje sikhulume nge-reality. Yeah. As much as ishow i-reality, yeah. But ngifuna ukuchaza ukuthi for a person ozothi, but you just said he lies a lot, but at some stage sempilo yethu, yeah, kwakuneqiniso eliningi. So the truth yona yangithathayo Nkosi yami, and I always say this ukuthi iqiniso lakho, which is why sometimes I get so much disappointed when I feel like siyashintsha kulokho engangikwazi, because kwakuyimbewu eyatshalwa kumina yamila ukuthi si honest. So iqiniso lokuthi here is a man coming to you, persuading you like for years, uphinde like wanyamalalo akuphinde waqhamuka lo bhuti usakhuluma indaba efanayo. At some point I wasn't even believing ukuthi uqinisile, like I was like, hey bo lo bhuti, and it got to a point whereby I was like, okay, I think manje I'm ready. But he wasn't like ngangamthathi serious, yabona mangabe into uyibukela kude, because it's not into ebengiyifuna, so it's something that came to me. Iqiniso lokuthi, and then I'm married, and he already had his thembu ngaleso sikhathi. Mhlampe that's another thing abantu abangayi understand ukuthi when they insult us and say nashada nendoda eshadile, no, ngashada nendoda yesithembu, he was already having like multiple wives. So akuzange kube yinto entsha ukuthi mina ngisukela indoda eshadile mhlambe disturbing umshado womuntu in some kind of way. No, this man came to me clear, isober, iliphuza utshwala, yathi ngiyindoda yesithembu and ngikhulisa umuzi wakithi. I see something in you, and I want you to be part of this family. Of course, akuningi ngakubuza, but one thing eyangithatha kakhulu is him saying, I love my wives, and there's absolutely nothing wrong with them. I'm not approaching you because they are lacking something. I'm approaching you because I see something that I need. Kuwena ukuthi umuzi wakithi uwakhe uqine ukhule, So again umuntu oqamba amanga. So one question enkulu umuntu athi hayi wasukela umuntu. No, namanje I'm happy because the show isaqhubeka. There are things esazo unpack ukuthi one of the things kwakuwukuthi emshadweni wami uqala ngishada on my day of umshado, I mentioned it. Even the pastor wengishadisa was aware. Even umuntu wekhulumela umndeni mentioned it. Whether it's true or not, I'm simply giving you what was given to me. Ukuthi amanga noma iqiniso, but that what was presented kimina at the time. Meaning
akekho umuntu osukelile umuntu sonke akekho shade nendoda yomuntu sonke sizeke oshade indoda yesithembu so yilokho kwenzeka ingakho ngingakubuki njengento mhlambe ephambanayo because he was honest from the word go ngingashada nje nomseleku sibe sobabili esitikini he will still be umseleku ozalwa uma nokhulu njani into zamadlozi and everything and ngenhlanhla yethu I think kwasiza ke kwakuba sesithenjini because kwamenza ukuthi abe open minded akayena lo wamuntu o typical you know ukuthi isizulu if not you know ngeke kube kanje no I think ukuba nabantu abaningi empilweni yakhe kwenza ukuthi kube lula ukuthi avuleleke ukuthi come as you are I'm going to accept you nawe nalokho fika nakho sonke ekhaya wonke amakhosikazi kaMthombeni sisonta emabandleni asindisiwe and uyasibona on the show sitting down uMthombeni ushisa impepho we are simply respecting okwasemzini and then masuka lapho sizohamba siyodumisa uNkulunkulu the way simazi ngakhona I believe ukuthi even the Bible does say ukuthi if ungeke ukwazi ukuhlonipha kwasekhaya komshado nale uthi uyakoyenza even umnikelo wakho ngavela ugodle because ayikho lento yenzayo I know ukuthi siyajajana kakhulu sabantwana bakaNkulunkulu ngendlela yokuthi size sijajane size kuphela ubuntwana bikaNkulunkulu ekujajaneni and also nami ngiyazibuza ukuthi if kuukuthi kuba umntwana kaNkulunkulu ngoba kumele ngime kuloko engikholela kukona kusho ukudisrespecta umyeni wami nomshado wami so what does it make me to be anginayisho nami ukuthi kwenzakalani ingakho kwezinye izinto ngiyake kaNkulunkulu kubo kwakhe you know to decide and judge because lento yokukholwa inde kakhulu and I believe ukukholwa kukamuntu noNkulunkulu so yonke le enye yama practices ezinye izinto ziyinkolelo ezinye izinto we think and we believe ukuthi kuyikona I'm not saying we are not sure because we read the Bible straightforward but sigekela uNkulunkulu kubo kwakhe ukujudge and all so I wouldn't say it contradicts me because mina I haven't lost myself as far as knowing the relationship that I'm having with uNkulunkulu ayijikwa ukuthi ngiqhamukele la kune situation enjani in fact it contributes positively ekutheni nezinto nama practices enziwayo mhlambe abe nobunkulunkulu of some sort you know because umoya ongcwele uyasifundisa futhi sikhuza and makunomoya ongcwele I believe ukuthi noma kushiswa impepho and angaze ngizwe lapha makushiswa impepho kuweshipwa but ngike ngizwe kukhunjulwa or whatsoever so angiyazi angifuna ukungena kuyona but angaze ngibona kuthiwa sidumisa ubani like sidumisa uNkulunkulu ngeke ngibone kuthiwa phela at the end of the day I know one will say awukhathanga ama-ties with abantu bakini nani it's okay guys loyo muntu okholelwa kulokho akenze kona yabo makuthiwa isemhlabeni la ngisemahlanyeni lento okholelwa kuyona yenza yona because there's no point ekwenzeni umuntu ongayikholelwa into ayikholelwe no you know changing people no we are not here for that but solishumayela ivangeli ulithathe noma uliyeke ngeselforce sure someone just sent me a message now my mom was in a polygamy and her faith was never affected in any way I just realized this as she's speaking so I agree with Makay on this one thank you Whew. Would you recommend Bantati Temple? Of course, not. It's not something ongayirrecommendelwa ne. Okay. No, it has nothing wrong. Okay. But ayonto ongayirrecommendelwa. It must be a decision oyithatha sober. So akukho nje mina engingakwenza influence umshado. Recommend ilona mhlambe li wrong ke. Ukuthi ngingathini? Mhlambe abongile ungathi angisho ubuhle nobubi besithembe and then you decide ukuthi you want to take isithembe or not. Okay. Mhlambe lokho engingakwenza not to recommend because at the end of the day yonke into yenzayo kumele isuke kuwena guys. Yabona nje into ukuthi ngibukele kubanibani haven't yazi nje indlela abaphila ngayo you'll never know guys izinto zabantu ngeke uthi uyazazi so nje mina ngingasho ukuthi mawungafikelwa umuzwa manje
wokuthatha isithembu phinde engqondweni yakho uyobuza ukuthi why ngifuna ukusithatha. As long as kukhona ama-valid reasons ekusithatheni kwakho, go and speak to your wife. Umtshela ukuthi kuno-1 no-2 no-3 ungabi selfish ngokuthi ngoba lezi zinto zifunwa yimina nevumelanani, especially ke abongile wena ukazi umtshela unkosikazi wakho before umthatha ukuthi uzothatha isithembu. So akukho la ngathi khona uzokulala uvuke sewufuna ukuthatha isithembu because kwakuyinto ekwakumele ukubu ukuthi uyayi iyona into oyifunayo. You know, ziningi kakhulu manje izinto ezi-influence abantu ukuthi bathathe isithembu and zi-wrong zonke and siyabhidlika sonke because ama-reasons are wrong. Ezinye zokuthi kakhulu ngihlupheka senginemali manje ngizizwe ngazuthi ngingangcebeleka and imali yami seyiyangikhulumela. Umuntu wesifazane that is next to me akasakwazi ukusho okuningi kumina ngoba nginemali uncenge yona, therefore mangifuna ukuba nomabanibani ngizoba naye, which is something wrong. Awuyazi akwanokuthi kufanele uyenze kanjani, uphushwa ukuthi ama-finances asho kanjalo. Ezinye like in my case kuzothiwa no phela I didn't know ngeke ukwazi ukuthi sibe nabantwana therefore ngithatha isithembu. So ziningi izinto eziyizathu zabantu zokuthi manje balale bavuke bathatha isithembu. Kodwa into engingakutshela yona, into ongakazi uyiphuphe uyenza izofaila. Sure, it's powerful. Into ongakazi uphuphe uyenza izofaila. I want us to go a little bit off ramp kancane nje. Okay. Not kakhulu. Before we let you go. Ngicela ukubuza, when you are a great woman, you are a great personality, I can confidently say you are one of the most loved people in this country. Your personality, your authenticity. People may have different views, but you are one of the most loved people in this country, or one of the most loved television personalities. Great businesswoman, you're doing great for yourself, and we see that. Do you feel like that empilweni yakho, ebomini bakho, the ukungabathola abantwana became some way a burden that makes umshado wakho with your husband ube difficult in any way? For the longest time, ngangakholelwa kulokho because I was feeling like, okay, kusho ukuthi ke peace chomi, you know. This is me, uNkulunkulu yona into ayibonile ifanele ukuthi yenzeke kumina nani and sesila, how do I go back, how do I change the situation? I can't even ngingafuna kangakanani. So nayo indaba la seyikhona ke umshado yinto yokukhulisa umuzi. Ukukhula komuzi ukuba khona kwabantu. There is no way ukuthi ungabikho kwabantu kunganga-affect emshadweni wakho because kusho ukuthi umuzi awukhulile. So lokho kume kodwa nje kuyas-affecta a lot ukuthi you work hard but you don't know ukuthi yazi ngiyasebenza but yazi akekho nje umuntu engathi but I was lucky enough that uNkulunkulu I know ukuthi kuba ngathi ngibalekela iqiniso lokuthi mina like I don't have like my biological children, but uNkulunkulu gave me umntwana engazi ukuthi iplan yakhe yayithini, and I'm always thankful ukuthi angizange ngize ngidecide on taking umntanami ngoba nakho sengazi ukuthi ngizoba nama issues ngoba mhlambe ngabe kunento yokuthi hayi no wawusufuna ukuzovala isikhala ke kanjani uNkulunkulu knew. Ingako ngithi predestination bafethu angifuni ukuqamba manga noma ungathanda ngeke uyibalekele and kuzohlazi kunjalo. So I have a beautiful daughter uNkulunkulu angibusise ngayo amongst izingane zami zonke okuyizingane zikaMthombeni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngenhlanhla ke lapha ekhaya eSithenjini kuvumelekile ukuthi uthi ingane yami le yakwaMakhumalo, but ke zonke izingane zethu. It doesn't feel at all. Actually I get reminded of something engingayikhumbuli sometimes because
feel like I don't have my children. Sure. Awegazi, you know, aphume esizweni sami. Yeah. When I see umpilo, I just see umntanami. And thanks to Tobile, Mama Mpilo Tobile. Yeah. Thanks to Tobile, owangipha igift engeke ngikwazi ukuyiphiwa umuntu. And mhlawumbe omunye wezothi mayekhulu uzohamba uzokushiya uma wakhe uzothi uThobile calls me and says ngiyacela ngizonibona nini bandla. You know, ayikho nje into efila ngazo uthi hey ke awungilethela umntanami ke. So I really believe uNkulunkulu wayenecebo and besigeke silijike, and ngiyambonga kakhulu ngalokho. Would you say that experience was handled fairly and with honor and with respect by the family, by Umthombeni? Sure. He's also going through stuff. Ekhanda lakhe, enhlizweni yakhe. A loss is a loss for a woman and also for a man, and sonke igrief si thatha ngendlela engafani. Mhlambe sikunaka kakhulu lokho komuntu wesifazane because yena kwenzeka kuyena. Obviously you would say hayi unazo ingane, so surely awuyizinto engizwayo, but eqinisweni angimazi uzwani. So whatever ikhiphayo mhlambe kubuya into akade, because you'll never know, yabo. I'm taking it with grace, you know, as much as it's very painful sometimes. Amazwi aphumayo uyafeel ukuthi okay la engeke engathi kusakhuluma umuntu ke manje oyaziyo lenhlungu engizwayo noma engake ngayizwa, yabo. I think nje isituation ekwangafanele yenzeke, mhlamba ngiyibeke kanjani, yabo. Kunezinto nje ekwangafanele sidlule kuzona because asazifanele sizihandlishe kanjani. Ifana nokufelwa, awazi ukuthi enefanele ukuhandlishe kanjani ukufelwa. So nje isituation engeke nje ubhale uthi bekufa wenze nje. Unfortunately ilenda kumuntu ke mase yenzeka yonke ke lento oyizwakalisayo mase uyenza ilenda somewhere, and iyamila la isuka ilenda khona. One of my colleagues, Ubongi, just said now, uhlaleleni. I think this interview has answered that question. I hope it did. I don't think we need to go there anymore. I think, Kanye, do you need any emphasis on it? No, okay, what's in I think I know exactly what ukhuluma ngani because mhlawumbe umhlaba wonke nawo ukhuluma ngakho. Yeah. Yeah, uhlaleleni nani. Yeah. Yonke into inesikhathi sayo. Okay, wait. Yonke into inesikhathi sayo. Does Angithi uthi ngihlaleleni? Yeah. Ingoba konke kunesikhathi sakho. Does that suggest makunesikhathi where kungamela uhlale ungangahlali? Ngizama ukuyichaza abongile ukuthi if ula manje, it's because you need to be here. Okay. Yeah. So konke kunesikhathi sakho. Kaphansi komthunzi. Yeah, you're very strategic. But I'm being honest. I'm being honest. But I'm not getting. If you're saying I get that you're getting this kind of side, but are you suggesting that there may be time where you can't stay anymore? Let me put my question straight like that. Ayikho emhlabeni into engekho possible. Konke nje ku possible. Na ngisho emhlabeni nje. Angithi angifuni ukukhuluma kusasa ngikuquote kuthiwe wena. You know, and it's test yayeki show angithi. And on the show I did say I'm here. And I'm not going anywhere. Yeah. You understand what I'm saying? But now the question is ulana uhlaleleni. Okay. So konke kunesikhathi. My sister, let's play a game. Masiva, we're out of time. 8 minutes. Mention one word, you tell me what pops into your mind. Ne? Are you ready? Let's go. Ayanda. Gospel music. Radio. Thobile Makhumalo Mseleko. Khwela. Ukugibela esihlahleni wenzani? Ukhwelani? Yeah. Okay. I don't know. Makhwela. What is that? Is it a word or what is this? You said a word. Is that a word? Yeah, makhwela, a word makhwela. Sikhweleni guys, ngisho ukuthi. Ngisho ukuthi guys ke chafa ke. Malale radio guys. Guys, malale radio.
No, she didn't. How? You said I must say the first thing that comes into my mind. Kusho ukuthi siyakhwela. This is a gospel show. Siyakhala. Khwela angisho ukugibela. Yes, Hey. I'm with you. Yes. Trust me, I'm with you. Okay, gospel ihlanganaphi? Because ukhwela like ngikhwela emthini. Andisho. Okay, thank you so much for your time. You're welcome. Thank you. Bonani Ninjani, welcome back to our YouTube channel. As you have watched this interview, this is the interview that Betu Babumsele to go on Instagram and say, I have listened to your interview, which indicated that Omar Khumalo and Umsele, they are still not in good terms. They are still, probably Umsele was still blocked by Utobile, and there is no communication between them, and it's been a year. So, Tobile spoke about this, about everything. I don't think the interview was a bit better, but I think the only part which wasn't Nambitisega is when she spoke about Usamge. The hatred of Omar Khumalo to Usamge is something that can't be avoidable. The hatred is out there. She just genuinely does not like Uma Khwela. Anyway, we're gonna see you tomorrow when we review, because tonight it is another show and another episode of Uthando Nesthembu. As they go, we retreat. Please look out for the review that we will post here.